Umelaphi wendabuko wasempangeni eNyathu likaMthani uDokotela uThulani Nkwanyana wodumo lokusiza ngekhubalo osombusazwe abaculi nomphakathi wonkana uxwayisa ngabahambi beqola abantu ngegama lakhe. Lokho kulandela ukuthi kuvele imbiko ukuthi sekunowesilisa ohamba esebenzisa igama lakhe enxusa abantu ukuthi bamfakele imali ephinde baqola kanjalo nasey'nkundleni zokuxhumana. Umelaphi wendabuko wasempangeni eNyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uDokotela Thulani 3 Second Nkwanyana usathukuthele namanje uganunu wabo njengoba kunabantu abathile abaqola abantu ngegama lakhe. Lokho kubukeka kusaqhubeka njengoba lomsolwa esevule elinye ikhasi ezinkundleni zokuxhumana nanxusa kulona abantu babafake imali esitolo. Mina ukuzenza mina ngoba phela u3 Second bodaka sebebaningi. Sengisho ukuthi iqapheleni igebengu umphakathi. Ngoba omunye nje khona lapha eshowe eduze wabhala amabhodi amaphepha lapha wathi kuza mina wathi kuza u3 Second waqhamuka esefaka ijazi elihlaza abantu bamcishe bambulala ngenduku. Ingakho namanje ngithi ake niyeke ukuthi nibaqale nibalimaze kodwa ngifuna ukuthi ke nithintane nomthetho nanokuthi nje bayifaka esiqalekise esikhulu phela mabethatha lento lena bezenze bona bayifaka esikhulu esiqalekiso nenhlupheko bekufanele nibona basondele kimi becele kimi ukuthi cha Dokotela sicela usipha amandla makuthi nabo bafuna ukusiza abantu noma bafuna uba njengami. Ngiyakunderstand ukuthi abantu ngiyabasiza ngeqiniso abantu abaningi bayangazi kodwa kufuneka ukuthi ubususebenzisa igama lami ukuthi uqola abantu. Ngicela niphume nje lapho ngoba nizoyikhotha ngempela imbengo yomile. Sekuzofika nami lapho engicasuka khona manje ngoba sengikhulumile lokhu ngiyakhuluma. Manje lokhu iqhubeka lento ngizothatha inyathelo ezinqala kakhulu ngoba mina ngiyanihlonipha nonke akekho umuntu engimesaba kodwa ngihloniphe mina. Ngiyacela ukuthi ke nixwaye kakhulu nina abantu bakithi. Nixwaye igange iswa esemadrobheni amakhulu niphinde nixwaye igange ezikhona la emakhaya. Nkwanyana unxusa abantu kuba bangalokothi bafaka imali njengoba kuvela ukuthi labantu sebephinde bavule elinye ikhasi ezinkundleni zokuxhumana kanti uthi abantu ababike emaphoyiseni uma kunothile ozibiza ngo3 Second. Phume futhi ngoba udaba labo luyalandelwa sekungene nabo umthetho ukuthi nikwazi ukuthi nibaxwaye kakhulu abantu abazenza u3 Second ngoba bathi fakani imali koSpal nifake imali koShoprite niphinde futhi nazi ukuthi labo bantu labo basuke bengayenzi into eqondile abantu abazigebengu abantu abaniqolayo labo mawukuthi lo futhi siyakufonela or noma uveza kwezokuxhumana xhumana nje nasepolice station yangasekhaya nikwazi ukuthi ke labo bantu beboshwe masinyane ngoba bayafuneka bayalandelwa ngoba khona abasebetholakele ngoba inamba ezimbili zama cellphone number sesinazo nami efikile kumina nabo labo bantu labo bayiveze sivelile isithombe sabo kwezokuxhumana basalandelwa nje kakhulu enzoze nibabone ngabe kuthiwa bakuphi nendawo. Ngiyacela ukuthi ke labo bantu namanje ngisakasho ukuthi basazoyikhotha imbengo yomile ngoba lento abayenza icala lento ngisho phambi kaNkulunkulu. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo empangeni.